Duthuwe. Yebo sisinjani. Unjani? Ngiyabonga. Sizwile ukuthi ngasikhathi usibhalele masifunda i-email yakho, saluza udaba lakho. Besicela ukuthi usichazele manje ukuthi kahle kahle yini ofisa sikusize ngawo lothi kuyona Sekwanele manje ngikhathele Sekwanele ngempela ke manje ukuze sikwazi thina siyisibanini ukuthi singenelele kulelo daba. Hey siswami, kuningi nje siswami finances ngakho. Yebo. Okokuqala nje ubhuti wami uvela afike lapha endlini esefike esesho ukusikhipha kabe sehamba nale ntombi yakhe isidudla athi asiphume manje sometime yena yikwakhe la kahle kahle thina fanele ngabe siyaphuma lapha kwakhe siyofuna imisebenzi sifune ezinye izinto. So into esidingayo nje lapha ipeace kahle kahle ukuthi sihloniphane yebo sibancane ngedala kodwa indlela yenza ngayo asithandi. Singangena nomhlalo emnyango. Sithanda la ngaphandle. Khona abantu engihamba nabo mfethu. Awu. Nasolo ngisinkinga awu. Nasolo ngisinkinga awu mamsutha. Asinange khona la asibafasi le ndawo right. Yeah, right. Bam lesithuko singala. Bafu ukuthi ufike la endlini sihleli njengezingane sonke sibuka i-TV sithi uyingane lokulala. Yes, kunabo siyingane. Insangu le kwenza ukuthi ubone ukuthi uyingane. Why bafungafuni ukusilalela? Wena thula. Qhubeka. Ukuthi bafu mase sirelaxile sihlalele sonke sikungene siqeda kuhle. Usuqhamuka usufika wena usungena usuthi asiphume la endlini usuqhamuka nale ntombi yakhe isidudla. Usuvela uthi asiphume. Imake wo. Uyimake unokwanda ungena kule nto. Ngenxa yakho. Ngixolise kakhulu manje. Naye ngiyamxolisela futhi kodwa naye kufanele Akuze ngimxolela lo. Hawu. Naye futhi kufanele Wena thula ke wena. Ngoba mase ngikhiphe zakho la. Mase mase ngikhiphe zakhe la. Nango. Hey, uvela kumbhejazana unjalo. Yenze nolaka. lesabona Duthuwe. Yebo sisinjani. Unjani? Ngiyabonga. Sizwile ukuthi ngasikhathi usibhalele masifunda i-email yakho, saluza udaba lakho. Besicela ukuthi usichazele manje ukuthi kahle kahle yini ofisa sikusize ngawo lothi kuyona Sekwanele manje ngikhathele Sekwanele ngempela ke manje ukuze sikwazi thina siyisibanini ukuthi singenelele kulelo daba. Hey siswami, kuningi nje siswami finances ngakho. Yebo. Okokuqala nje ubhuti wami uvela afike lapha endlini esefike esesho ukusikhipha kabe sehamba nale ntombi yakhe isidudla athi asiphume manje sometime yena yikwakhe la kahle kahle thina fanele ngabe siyaphuma lapha kwakhe siyofuna imisebenzi sifune ezinye izinto. So into esidingayo nje lapha ipeace kahle kahle ukuthi sihloniphane yebo sibancane ngedala kodwa indlela yenza ngayo asithandi kuphela. Iyona nje into esidingayo silwa njalo ngenxa yakhe ngoba nalo munye umfethu omncane ubhuti wami omncane uyafunda ufundeka kanzima ngenxa yakhe futhi uyahlupha. Nibanga kusene nonke ekhaya? Sibathathu. Nibathathu. Ubala wena uthi 3 ngapha? Yes, 3 ngapha. Ubhuti omdala bese kuba umunye ongilamayo. Yes. Sibathathu nje nami. Uqalene nokuyenza lento? Hayi ngeke seside kakhulu isikhathi. Ngesithathu mhlambe lo nyaka. Abazali bakhona bakephi kwenzakalani esimeni sabazali? Abazali asinabo bashiya. So yena nje ubhuti omdala nje obekhona kodwa yize nje manje indlela aphenduka uvela ngimazi yini uphenduke naye. Uyasilwisa ngenye indlela. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngizwe ukuthi abazali sebanishiya emhlabeni. Ngingathanda ukuphinde ngibuze ngaba abazali ngazi noma kuzokuphatha kabi noma ngiqhubeka ngibuza. Ungaqhubeka Ngibuze izofaka abazali. Hayi. Abazali nje basebanishiya emhlabeni. Banishiya ngalokunyaka. Banishiya ngalokunyaka. Bashiya abazali sasabancane mhlawumbe kwaku-2005 yena wayesekhulile. So ngingasho ngithi uye obenakekela noma mina nginamanga noma khona ozokuchaza ukuthi ubani obenakekela sonke lesikhathi. Singasho sithi uyena njengoba ngisho ukuthi ushintshe manje. Ushintshe manje. Konke kushintshe manje. Esikoleni ngigcine emabangeni angakanani? Mina-ke angiqedanga. Kodwa ubafo lo omncane ongilamayo naye uzamile ukufika ka-matric nabanje yize ngingaphumelelanga namanje usasa. Okay, ngiyakuzwa. Usisi lothi ungena naye endlini oyisidudla. Ngabe yena useke waniqakazisa yini emoyeni? Njengoba sengathi khona uqhekeko likhona kodwa wena ufuna ukubabuyisa ngoba uyithanda into yenzakalayo. Nothi ukuthi uyasixakazisa nje naye indlela ayenza ngayo ebemdala naye.
ayikhombisa ukuthi khona la isiya khona. Ngalesikhathi endethela usisi uke wam-introducer ngendlela efanele nini usisi wenza kanjani noma nabona usisi esengena? Sabona ngaye nje usisi. Wanichazela mhlawumbe ukuthi ubani asichazele ukuthi umuntu omdala. Ngaze sichazele ukuthi nayibonela kwethu. Sabonela kwezethu nje ngoba sibadala ukuthi hayi engathi idlisiwe yakwethu. Oh wena usola nokuthi ngenze ukuthi udlisiwe. Uyabona indlela ekwenzeka ngayo ukuthi hayi ngathi ayibafa. Udonswana ngekhala la. Okay, ngiyakuzwa mntana ngiyazwa. Ngoba usisa wondlekile kunayo bafo. Oh, udlekile. Ngiyazulana nawe. Sisibanimida sizozama ukukusiza and into oyenzayo ngibona inhle ngoba wena awufuni ukuthi abafowenu mhlukane nawo. Wena inhloso yakho ukuthi nibuyisane. Sibuyisane ngoba sonke siyazama. Hayi ukuthi nathi yize ngeke mhlambe sikubeka etafuleni ngaso sonke isikhathi kodwa simase sonke singakwenza. Ngithanda kakhulu indlela owenza ngayo ikhombisa ukuthi ukhulile umfowenu ikhombisa ukuthi kuneyimfundiso ayifakile kuwena naye ayizingcelile kubazali ukuthi mangabe ubona inkinga awungahlakazeki umndeni qoqanani makhono ongaboni naso linye mbuyise nibonisane. Ngiyathanda makunjalo ingakephi indlela ngikhombise sekene ubafo sisuxoxa naye sizwe ukuthi yena uthini ngoba egcineni osuku naye fanele simuze ukuthi uthini. Hayi siqhubeke ngesami isithathimende la. Ungangihola. Singangena noma sidlala emnyango. Sihlale la ngaphandle. Khona abantu engihamba nabo bafethu. Awu. Nasolo ngisinkinga. Nasolungisa inkinga mama Asinqinge khona la ngicela bafasi le ndawo right. Yeah, right. Mama just think ngala. Ngiyabonga. Ayibona ke lapho nginankinga nabo. Ngibona ke abafowethu labo umuntu omdala lo. Usipho no bhuti omncane lo Thabiso. Okay, sanibona mfowethu. Yebo sisonjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Nguzama ngiqhamuka kwisibani Ubani? Uzama. Yebo. Ngiqhamuka kwisibani Sibani. Okay. Manje ubhuti ngapha ungibhalelile. Lo. Yebo. Wa-emaila isibani washo ukuthi unenkinga abhekene nayo. Afuna ukuthi sisibani sizomsiza yona. Ngoba usezamile ukukhuluma naye. Hayi ukuthi anizwe. Ngizwa kahle. Hayi ukuthi ukhulume naye kwasho usanizwe. So ngendlela ekwenzeke ngayo. Wasebona ukuthi akafune omunye umuntu ozongenelela kule ndawo. Ya ngasisathi sina sisibani hayi. Bafo asinasongenelela nje. Ekugcineni kosuku ukuthi nijabule ninazana. Ayikho. Kodwa ke mina ngenze ngikwazi ukunaba kakhulu ngoba mangabe senginaba mina ngobe sengifana nomuntu ukuthi ngimphekela ngaphandle noma ngisebenzele ngoba ukhona yena njengamanje ngicabanga ukuthi akazinabele yena uze nani nikwazi ukuthi nikhulume naye nizwe naye ukuthi uthini. Okay. Cha wena bhuti omdala inkinga ila. Umagcino wena letha? No ngiphakathi nendawo la. Cela ume la. Khona ubafo izizwa. Inkinga ila wena bhuti omdala. Ungabona ila wena bhuti. Wena bafo. Kahle ngisho ukuthi njengengane encane awusasihloniphi nathi. Imali uzokubona manje. No baba. Le ndlu le ivalelwe. Awumbuzi ivalelwe indima baba. Okay, imani madam. Bhuti omdala ngiyajabula ukuthi ngizobuza futhi. Kodwa ungizwa bhuti omdala ngenhlonipho nokuthobeka. Ngizombuza impela lo mbuzo uma ungangikhohle lo mbuzo ungikhumbuze nawe. Ngiyabonga. Ngicela simnike ithuba qala yabo. Anabe aqede kodwa ayinikwa amathuba kodwa ke ngizolalela. Ngiyacela ngenhlonipho ngihloniphe nawe ungihloniphe sibani ngoba inhloso yethu ukwakha lethi mntaka. Yebo masakhe and ngiyajabulela into oyenzayo ngoba ushilo ukuthi nihle nimbumba
seloko abazalweni banishiye emhlabeni wathi ngibambisene ayishilo le nalokho kuchaza uyakwazi ukubhala thula phela bafu nalokho uyakwazi ukubhala thula phela bafulale bafo nalokho ukuchazile futhi manje kungijabulisile mina kakhulu lokho njengamanje asimnike achaze loka akumphatha kabi nezincomo futhi uzichazile futhi ngawo wakhombisa ukuthi uyindoda eqotho uyidlalile indima kababa ukhomisile ubaba empilweni yakhe nasempilweni emfowini kodwa manje kunalento le encane afuna ukuthi ilunge nabafoni kungabi khona uqhekeko ningani Zandawonye ngoba ekugcineni kosuku niyadingana nomndeni awuchaze mntakababa uchazele unkosana isikwenzakala asingalokho nje sibaleka siloku siyaleka umuntu omdala into esingayithandi kahle sinobafu ngokuncane ngoba yena uyancane ukuqonda niyize mina ngibuye ngikutshele ngibuye ngikuqoqosele bafu ukuthi ufike la endlini sihleli njengezingane sonke sibuka TV sithi uyingane lokulala kunabo siyingane insangu le kwenza ukuthi ubone uyingane why bafungafuni ukusilalela thula wena thula qhubeka ukuthi bafu mase silelexile sihlalele sonke sikungene siqeda kuhle usuqhamuka usufika wena usungena usuthi asiphume la endlini usuqhamuka nale ntombi yakhe isidudla usuvela usasiphuma imake uyimake unokwanda ungena kule ngamzonda manje uyena phela bafu ever since kwafika yena unokwanda nje hayi izinto zashisa ekhaya ngicela uphinde ungibuzela yena angani umzokuphendula yena ukuze le ndlu ivalelweni angithi ngihlala ngala bona bahlala ngala no stand ngala ukhe banawo buzibenzana mase kuyavulwa la ngwabona ukuthi kunani ba nini nazi ukuthi kunani kunombhede lapha laba bashoshombisa idakamizwa la ekhaya hayi uqala lo 2 kuyaphuzwa Friday Saturday Sunday banokhela mina ngala babuya bezela endlini yabo banokhele mina ngala ngawatshela ukuthi ngobani le ndlu le anisayisebenzisi senisebenzisa le ngizoqashisa ngayo le ndlu manje ke thina mase ufika nalo nonkwanda wakho ukuthi sambe sohlala phezulu bese ukusiqosha imake ufundile ngafunda la ngicine khona nangu bafuna ufundile ngisafunda okay uyisafunda ke lo kuyazwakala kwakho samncane awubuze lo usafunda ngiyazama washo ukuthi hayi uzamile impela waphela endleleni kodwa yebo kodwa ushilo ukuthi inkulu indima oyidlalile empilweni yakhe ngiyakubona kwendima afanele ngiyidlala ngoba mina umdala ya ushilo impela yena wenzani ngempela angisekho content yabona into endaba nayo yabona angazi uma ngalisebenzisa into egama ngibuye bafo sidle sonke la endlini into ayilethayo ukwenza ifele hayi ba yonke ayenzi shothi phecelezi ushintshanisa amantombazana uyashintshanisa nje amantombazana yonke ayizele la endlini ke bafo konke lokho ukudla akakwazi kuyimalini akwazi ukudla kuyimalini ngiyayithenga iprivate la ngoba kuthenga wena ufika hlozise ngemali yerent yendle eyodwa fanele nginakele amadoda amabili phinde leyo mali ngiyifaka phansi komqamelo sisi aphinde ayithatha ayoshuka ngayo insango fanele ngenze njani okay ngicela ungenelela ke nami ake ngibuze ke manje nawe mntaka baba ngabe kuyiqiniso ukuthi la uke mhlawumbe wangena ezidakamizeni noma wayidayisa noma wathi ukubhema ukubhema insango ngiyayibhema siyayibhema noba insanga asinankinga hayi zikhe ezinye idakamizo sidlayo nogwayi siyawubhema amajita siyafika sihlale nawo kube mnandi nje le ayishoyo hayi asiyazi idakamizo lezi ayishoyo nokwanda angithi ngibone ngifika la angithi uyabona ukuthi mangihamba ngiyaxhuka ngithi uyangibona mangihamba ngiyaxhuka lo ngibe ngikhuluma ngedakamizwa nje kwafika abafana obaba ngikhuluma abafana ngikhuluma ngobaba bezofuna lo kwathiwa ngimkhiphe ngiyamazi ukuthi uhambe ngazi ne20,000 sayixoxa ngashawa abantu njobe nginje sayixoxa leyo nto bafo ngashawa abantu njobe nginje ulo sayixoxa leyo nto bafo yadlula yayingekho lo uyamvikela lo babuya nje lo uyamvikela lo imini isilimo egcineni babuya nje bafo bazoxolisa abantu shuthi imini egcineni isilimo babuya nje bafo ayazini shuthi angivele ngenza ibelula ke lento akuphume mina ke la ekhaya basaleke bona abantwana sengizohamba bafo vele umdala ngaphuma kufanele kuvele kube njalo umdala bafo ngaphuma vele umuntu omdala into ebalekile la ifanele ngenze ubuswena uzose umuzwa kini into ebalekile ba useless labantu useless bafo musukhuluma isingisi ima isho kahle khuluma kahle bafo ungasithethisi ngicela ukubuza ngizobuza nje umbuzo simple siyimalini isinkwa store
hayi buba uyasazi because imalini angithi yes uyasazi umbuzo akasazi hayi buba akasazi ngiyazi ufika uqubula half wonke aqubela half wakho ushwele crust mina lapha mangixovile udaka kodwa bafuna ukunika imali Okay, kuwa konke ke esesikhulumile. Ngicela ukubuza mina nginizwile izikhalazo zenu. Zonke ingane zandawonye zakubhana ngaso sonke isikhathi ngixolise kakhulu ngesihlisa kwehlelo ukuthi uze uthole ukulimala ngenxa yemfundo. Ngixolise kakhulu ngalokho. Naye ngiyamxolisela futhi kodwa naye kufanele ukuthi ngimxolela lo hawu ba naye futhi kufanele wena thula ke wena ngoba sengikhiphe zakho la bafeba mase ngicolo no mase ngikhiphe zakhe Ima nango uvela kumbhejazana njalo yenze nolaka Okay, Nakuliwe. okay, ngicela ngiphindele ithambo zami ngicela ngiphindele besibude omncane. Ngicela ngiphindele. Okay. Okubalekile la ukuthi wena kufanele ukuthi uvuse umuzi wakho. Yebo nabo fanele bewuvuse. Babafana. Ngeke ngizengidlala ngawo ngithi babafana sekufanele beyekele kweni izinto. Faneke benilekelelane nibambisane ngasonke isikhathi. Ubhuti ngapha ngathi kuzoba nzima ke lo entweni oyishoyo ukuthi wakulima kwazi wathola ukulimala. Ukhona mhlawumbe ukuzehlisa akwenza ukuthi akhulumisane nawe ngaphandle kosalale noma wengane yami hayi uyakusho lokho uyakusho lokho uyazi baba uyakusho lokho imali engathi sihamba ngakhulu indaba. Okay bhuti ngiyakuzwa mukhala ngomangana ukuthe awuvanguza uba ya ngicela ngibathathe okay asidlule lapho ke futhi nasekulimaleni kwakho uthe kubeli khona ukukhulumisana nomndeni. ekulimeleni kwami ngalimala ngilimalela umuntu wami engeke ngaqhubeka ngahlala naye emva kwalokho ngizoba sengilimele kwakhona umuntu engihlekisana naye lo akwazi ukuthena lale naye okay it's fine ngimsusa ke ekugcineni senginendlu yami ngala bona abahlezi bekhona la ekhaya sengiyaqashisa ukuze sikwazi ukuhlala sidlile yabo ngoba nama ngisebenza ngikwazi ukusebenza yabo bona bafuna ke manje ukuthi ke benze umathanda angiphiki mina ukuthi abafike bahlale la ekhaya ngoba imbhedi khona u3 yesu bathathu siyahlala sobathathu la endlini inkinga yami iyi1 nje bese esengibizela ama media nje inkinga yami iyi1 bahamba ngolesihlanu umuntu uzonginukhela ngo2 ngigqibele umuntu uzonginukhela njalo ile mpilo engiyiphila at least akube khona isisombululo ukuthi okay Sipho hamba uyoqasha noma wenza njani okanye sophuza sibuye isikhathi sokuthi ungakhiyi okungcono. Okay uthi umbuzo wami ngiyakuzwa uthi umbuzo wami njoba wafika ekutheni ulimali wazehlisa yini ubafa kuyo Hayi wazehlisa nayilungisa sayilungisa leyo yokulala noma kana nithena nayilungisa nayo futhi angeke izidlule enhlizweni kodwa bengicela sidlulise. Okay ngokwami ke ayikho into ezodluliswa ngokubuka kwami ingakhululanga ngoba njengoba bethi uyabakhipha endlini. Ngenzeka ukuthi into yenza ukuthi uyabakhipha endlini. Kuningi sekutakelene. Yebo khona kuumthwalo kwenu ngiyavuma lokho. Akudlali ukukhulisa ingane abazali bedlule ezweni lasemhlabeni zincane. Uzikhulisa udonsa kanzima. Udonsa kanzima wedwa. Abanye kuzofika ekutheni beyisikole bamba usebenza. Besebenzile bona abobhuti babo nosisi babo. And mase ikhula kunesikhathi la kufunakala khona ubaba nomuntu omdala izinsizwa lezi. So insizwa idinga umuntu ezohlala naye phansi. Yebo nawe uyingane udinga usadinga kwawena umuntu ozohlala naye phansi ukuthi ngalesikhathi usho abazali. So kuzoba nzima ukuthi ukhulisa abafowenu ngalendlela le engaphezulu kwale uyenzile. Yes uwenzile umsebenzi wakho. Khona le ndima le yomzali. Ngicela uyibona leyo mzali edingakala. Wena nawe obusayidinga wena uqobo lwakho. Manje angeke uzokwazi ukufika kona and iyona lento eyenza ukuthi nize nibe nengxabano ngobani vele nomunye uzozibona indoda nomunye ayibona indoda ngobani akakho umnumzane lekhaya nami ngumnumzane mangabe wena ukhona izinto ezenzayo bazobona ngazuthi yonke into oyenzayo iwrong noma wenza kahle bazokubona ngathi uwrong ngobani vele awubazali which is wrong. Ngathi sonke isikhathi kufanele nibonisane uma uzothatha indlela ethize noma unento ofuna ukuyenza egcekeni mutshele umfowenu nomfowenu naye kufanele akutshele lena edukhala ngayo ukuthi bebebhema insango wrong nalokho kufanele nabo bazehlise ngalento abayenzile ngoba ekugcineni kosuku nabandawonye nobhuti omncane naye ngapha
kufanele naye azehlise ngoba ngikuzwile ukuthi kuningi engakukhuluma ngawo. Naye kufanele azehlise. Egcina usufanele nithelelana amanzi. Ngoba niyadingana. Nigaze lodwa. Abantu bazoningena uma ngabe nina nizoxabana lodwa. Kulula ukuthi umakhelana angene kwena azokuxabanisa nomfowenu. Kodwa mangabe nihlangene akhona yedwa ozongena. Akhona yedwa ozomshaya. Mina ngiyabonga bhuti amaqhaza olibambile ngane nzalo. Mntawaba ngiyabonga iqhaza olibambile nawo nihlangene nomfowenu ukuthi nibhale. Ngoba ekugcineni kosuku yonke lento lifanele idlule and izodlula manje kuba senikhulumile. Asikho isilonde esibhlungu nje ukuthi uthule sakhele ngaphakathi sakhele. Kanti ngalesikhathi ubhobo ukukhuluma ila khona uthola uxolo. Yabo manje nginesho ukuthi banikhulumile. Yonke lento le izodlula. Nizohlala ndawonye manje niphuza itiye kahle mhlawumbe nendlu foni izogcina senibuyisela futhi. Ngoba ukwabe kuya ngamqwabe ethena azikhiqasha. Bengizothi asingene sibhekele idakamisa. Athi zile phakathi. Kodwa wathini wathi one keeper wathi fake iqasha. Ngoba ekugcineni kufanele kube noxolo nawe mntaba uzehlise kanyana uzehlise mfowethu. Yabo umfweni nginesho noma engangitshelanga. Ngoba ngithi ngiyambuza ngalento akangiphenduli kahle. Kodwa mhlawumbe ngenze ukuthi kunesizathu. Kuzofanele ukuthi ngomlenze wakhe njengoba elimele kanje. Uzame indlela nawe ongenza uxolo libe ngaphezulu kwalo owalusho. Mina ngangingekho ngikwazi noma waxolisa ngendlela eyanele yini. Njoba kusavuka kuyena shuthi awuxolisanga ngendlela eyanele. Sazoxolisa. Mina yize nginganelanga kodwa sifuna ukuthi mase sibanimida nisibize noma sinimazila sonivakashela sonibheka ukuthi right sifice kumnandi ekhaya. Angazi nakhona usafuna ukubuka umbuzo noma khona usafuna ukuphawula. Mina sisi engingakusho nje kulo mncane ithemba lisakhona. Lo engilamana naye kuyihlunga endlela. Mhlawumbe uzovuma manje kusakhona nje. Ukuhamba kwesikhathi mhlawumbe aphinde mhlawumbe beningabuye nisivakasheleke mhlawumbe ukuhamba kwesikhathi niboze kube khona noshintsho. Kodwa ngizozama ukuthi siphilisane njengomndeni. Nangu umuntu omncane ngapha uthi uzoshintsha aphawula bhuti ngizwe ngathi ufuna ukukhuluma. Hayi ngimthemba bafuza ushintsha. Uyamazi. Okay ngiyakuzwa ke. Bafona khona usofuna ukuphawula kuqala. Hayi as long as sisobambisana nje. Sisonke sihlangane njengomndeni. Njengoba size sabhala nje sinobafu besifuna ukuthi nje sihlangane sibe into eyodwa. Sikwazi ukukhanda istep siya phambili. Imapha amazwi ongakhuluma kubafo wakho. Ule nkulumo yonke aseyikhulumile. Uthanda ukuthi uwadlulise kuyena. Nezinto enaseyikhulumile. Ungakadlulisi sendlini seninodwa. Ungadluliseli thina sisibanimida. Ungadluliseli abantu. Udlulisele yena ubafo ongakukhuluma manje kubafo wakho. Sisekhona thina silalela. Ukuthi ubafa sihloniphe yena nje kokuqala. Asihloniphe yena. Angahambe ebheka uthando nongekephi. Okay. Uthando lusifikele kuyena. Umuntu omthandayo uzombona. Ngezenzo zakhe ke osuzenzile wena ezakho. Osuzenzile kuyena. Nobuhlungu asebuzwile. Imapha amazwi ongawadlulisa futhi. Ukuxolisa nje kakhulu futhi ngisho ukuthi ngisazokwenza mkhulu ukuthi ubafa kholelwe kumele ukuthi lusakhona ushintsho luzoba khona la ekhaya. Yize ngabeliveli kumina kakhulu nje bekadesho kodwa into engizozenza nje manje njengoba sengiqalile nje ngabhalela isibani media ngisazoqhubeka futhi ngikwenze kube kukhulu usazobona usazoshintsha njengoba nobafa ngiqhubeke efunda naye. Okay mntaka awuvusa ikhanda nje sixoxe nakwena. Mina ngoba ubhuti noma ngibuye singabonisani ngezinto abazenzayo ekhaya nobe sihlangene nobafu bexabana ukuthi ngoba sinobafu sifonelile isibani media ashintshe naye akwazi ukuthi akhulume nathi before athathe inqumo. Angasithatheli izinqumo zakhe yena. Eceleni mayise efika kuthina sizositshela ukuthi asenzeni. Ongcono kuba kahle mezofika akhulume nathi. Sizwane sonke ukuthi okay kumele senze kanjani. Then lapho ke ayisingakwazi ukubambisana naye ubafu. Angeke azasho ukuthi mhlambe
ubhuti wena bafa ungihloniphi kanjani because esinye isinqumo mayisithathe nasofe singahambiselani nami kwenye into engengikwazi ukuyenza so nje ngiyathemba nobafa ngoba kuze kwaba kanje uzokwazi ukuthi silungise izinto nalapho singaboni kahle afike senze izinto eqonda. Okay, bhuti omdala usubazwile abafowenu sebebekile ngendlela ababeke ngayo and amathemba abo wonke bawabeke kuwena. Nawo amathemba akho uwabeke kuwena. Awuyilutho ngabo, abayilutho ngabo. Wena ukuphi ungakhuluma kubona bobabili mase seyiqoqala ukukhuluma. Okay. Uzoqala ngokuthi ngibonge ukuthi bakwazi ukuthi bathathe inyathelo ngendlela engisiphethe ngayo la ekhaya. Yabona nje ukuthi babhalile balekile kusho ukuthi ngibalekile empilweni yabo njobe nami ngibalekile empilweni yabo into kanjalo so soqhubeka siphila indlela ethi siphila ngayo sizama ukuthi imimoya masikhuluma siyihlisi sibonisa lokho nje ngingakusho. Siyabonga kakhulu kuba ngoba la ekhaya isibongo sengibuze egcineni kaDlamini. Siyabonga kaDlamini. Siyabonga ukuthi balikhulu nabo sibalikhulu babili nathi cathi bayathokoza nabona la bekhona. Sithokoza. Amen. Babukeli laze la inkinga udaba ebesambe ngalo namhlanje. Kwaba uzukuzuku sifuna izinsizwa kwaze yakashonile ngakwacaca ukuthi kuba mnyama. Kanti ngeke nokuqala sifuna sekusuku lesibili. Sathi namhlanje ke asisaziyeki ke namhlanje. Kumnyama kubovu siyalixazulula lolu daba. Asisabashiyi manje. Kodwa babukele okujabulisa kunakho konke ukuthi ingane zabantu zigcine icelelene. Akekho oshaya omunye, akekho limaze omunye. Zaxolelana ngothando konke kuhamba kahle. Iyona into esiyidingayo sisibanimide ukuthi ngasonke isikhathi sibe nepeace. Sithi sekwanele ngengxabano, sekwanele. Sekwanele ukuthi sixabane siumndeni, singazwani sisodwa. Manje sifuna ukuthi kube khona uxolelana, sithelelana amanzi siumndeni. Sekwanele. Ungakhohlwa subscribe, ulike, ucomment. Siyakuthanda, sohlele sikuthanda ngaso sonke isikhathi. Ubalulekile.